Dali ungibonisa amafili. Dali ungibonisa amafili. Dali ungibonisa amafili. Bafethu, yeah, injalo. This is your boy. Inje yakhona King Majava the yellow bone. Bafethu namhlanje ngisespaya enkomeni yabo ngalandasi engakeni. Ngibuyile. Uyangithanda noma ufuna amgarage. Namhlanje nenja yami la Friday yabo. Ibhalile yathi King. Ngifuna abanye umfati ngala yabona. So yena bafethu, ngohlangane out yami yabo. Ngichazele ngitshela no King lomfati ngiyamthanda noma ngifuna amgarage yabona. Mawuthi ufuna amgarage utosho nokuthi uyamthanda utosho. Bafethu, sama sohlangana achuse. Asidle story. No. Singifonela out yami la ngoba ithe yedwa khona ngalandasa. Ungibonisa amafili. Dali ungibonisa amafili. Ya ngakhonini uzohlangana. Dali ungibonisa amafili. Ithi ngilinza 1 minute yabona. Mara ayikho kugcinela down yabona. Injalo siyamlinza la. Ade sicacisele yabo. Dali ungibonisa amafili. Dali ungibonisa amafili. Athiyang. Good man. Kama njani? Usasekili wena. Yes, kuthini ufuna ukimpressa leti nova man. Ne. Mfethu. No, athiyang yabona ngize ngitela kuwe yabona. Ngifuna ungicacisele phela usho ukuthi na nomfati uyamthanda noma ufuna uyathi na ufuna kushaya amgarage kuphela. Awujami nevele kahle lapho ufuna kube straight la. Lo mfati ngithandza kakhulu. Ufuna relationship no. Oh. Straight awujami. Ne. Asiphume emidlalweni nabantu bazidlala kakhulu makumela ngabaphonga ukusicetha. Ngiyakuva lapha abantu bakhala ngibafana mara no wona serious xa uthi khona umuntu kumgcina ezimfati. Loyo muntu wami lo angilali nekulala ngicabanga yena. Kabuhlungu. Phela kusona konke kudlala ngami wena kanti enhlitweni yakho ngivele ngiyemzise phuna kanye awukuphelile. Akusinjalo awujami. Ne. La sithi azidlali ngebantu la. Ufuna mndeni. Labantu bagcwele babuke ethini la ngikhalile ngibhalele wena. Ngikhala ngalomfati. Yes. Usho ukuthi longalala. Ngicabanga ubusuku nemini. Kabuhlungu. Hani wathema yabo. Ase ngithi ngine discussion yabo. Ngihamba ngofuna amendeni yabona. Ngiringe naye lapho. Ngimncenga ukuthi avume ukubona yabona. Wena ndokufonela sesikuthola somunye ukukhuluma naye yabona. Ngijabula kakhulu. Akuna story athama ngangishiya yabona. Yizo kazami. Bafethu, yeah, awuthami yasho ukuthi no King lomfati ngiyamthanda kusimgarage. Mara mina ngithi ufuna amgarage ngibonile. Hey, mathakini amadoda lawa usura ngiyadlala. So bafethu, somenze sofuna lo mfati nyala yabona. Injalo. Dali ungibonisa amafili. Dali ungibonisa amafili. Bafethu, injalo. Ngisamelele umfati wale ndoda. Bafethu, yathi mara ngidantshela masicede yabo. Madam ezokala nyana. Ngifuna kumjosi no madam. Awuthi misigcwele ngayo yabona. Masuka lapho ngimixale kule ndoda iyo confess bafethu. Yeah. Nabona bela muntu ngitshela bafethu mina ngilapha for you. I'm available. Yakuhlanganisa lapho. Siyenza ngamana ngizanana. Kunjani bhe? Angisabona ukuthatha ngoba yabo. Alright mara. Ana uhlobile yabona. Njalo. Nosit bag. Ne ugrand man. Mangira. Oh no manje mathi ngithi into fast yabona. Ngithi ngalenza le ndoda la yabona. Le ndoda lebe ngisona ngitshela ngayo ukuthi eat. Le ndoda ithi yona nyalo i-ready ukubona yabona. Ngile kokukhuluma nayo ngamtshela out yami. Awuthi nyana ngihamba ngoncinga manje ukuthi ayithe avume ukubona yabona. Bese udawu confess yabona. Manje nyana u-right vele ugezile waphalaza konke i-right. Ayo confess phela ngoba mina ngizongive yabona. Okay, singahamba kunenkinga. Manje ngifunda ukuthi masifika lapho kuyosogcina isabuzo nosuyamthuza. Ngitobona ngayo ukuthi wenza phela mina uma ndafile uyathi noma ufuna umuntu umsabi ukuthi angifuni abe nalo ukuthi vele ngisheshe ngamthola. Ufuna juluke. Inja? Nguva kahle lapho. No, usho ukuthi nganyala. Singahamba. Ne? Uri confidence engaka. Ubhekile yini wathi? Ngiphalazile. Inja? No, nangi bafethu, manje mina bafethu. Niyabona, mara kunankinga yabona. Asambe siyele kule out yami siyova. Nayo toti vele ngikufaka la. Kunankinga bafethu. Injalo. Dali ungibonisa amafili. Dali ungibonisa amafili.
Litali ungibonisa amafili. Masifika lapha yabona. Wena kufuneka kusogcinisa buso ngathi manje udla inkaka. Yabo. Funa umlead through lo mfana. Akhona kusho, yabo. Thanda ukuthi angajuleka ngemanga nje kusona. Umjulukise. Ha, no yabo madam. Asive sidlula ndlula. Ngiyadlala yabo. Njengoba ngitshelile. Awuthi amnala. Wena njengoba sikhulumile ukuthi wena bani. Awune wasiya lapha tova ngani. Awuthi am. Ukrele nje yami. Bafethu. Ya ngito bashiya nabo. Bakhuluma. Tova ngabo baqedza yabo. Njalo. Unjani stand? Ngiphila njani? Ngaphila. Kanti ngitele wena la. Bo expectela omnye umuntu Oh, like ngikucabanga nje. You are the last person on my mind. Ukuthi ngaze ngithi ngibitwa ngo. man. Okay, asive ke. Ngitele. La mina so that vele la ngite tozama ukuconfess man ngikhiphela kulanhlipeni yami. Ngikuphi lo? Ngifuna wena nahlahle la. Indolo ekhona mina kuwe ngiyakuthanda. Kanti wena awunamfato wena? Mfati. Phela unemuntu endlini wena. Lohlana endlini. Sibo ufuna mina nje nama ngisakutholisisa. Sweetheart. Ngizaba imfati. Mfati ukhona endlini. Ngiyakwathi lokho. Andangilali. Marulala naye eceleni sekuna. Kulala mtimba lo muntu uyayo inkinga man. Mina ngihlithiwe that's why sengite kuwe sweetheart ngitokhala. Kanti inhlithi yami ila kuwe. Phela wena ngiyalokufana nokuthi udakimi uthi mina ngifuna kuyi side chick. Ngibuke hayi side chick sweetheart ngane lento siyithatha sikwena nginika le chance lo muntu lo yami nemase ukuthi ngiyabona ngani sibathana. Angikuva shem angikuva ngibuke nje ngibukile. Ungibukile nje kakhulu. Hayi I don't benhlitiyo ngibukele inhlitiyo vele yaze yakugcina seyitala kuwe. Mara mina shem never ngibi side chick. Lungisani indzaba yakho bhuti utithole yabo dilene indzaba yakho tasekhaya so dakimi ngiyalo wena la udla ngesikhathi la angikuva nokuthi uthi nje ngive ngathi ungimoshele isikhathi sami wena hayi sweetheart ngiyacela angikuva ngicela uthi ngiphele ichance manje sibe nale chance dila ngeti indzaba tasendlini yabo so sibuya kimi nami ngalo ngenini inkinga nethi ukuthi vela ngeke ngikhona ukuthi hambo yolungise endlini uma ubuya kimi ubuye sek right angifuni kuva istory. Ngijabula sithando sami njengoba ngiphe chance. Dali. Fikile akawuthi yami bona. Ngifuna kuva ama updates asho ukuthi no king lo mfati unganile kanti. Noma ufuna ukungigurashisa. Phela kuthi uthanda umgurasho nami. Yo. Awuthami. Bhuti. Ugrand nje yami. Asimunhle bhuti. Siyasmile kukuthembisa yini kumbe vele bakuganile. Sitotseni bhuti. Ngoba phela lekhathi sihlangana le wona iJezebel straight nyawo sokhungane bekhona chothi so. Kambe njani ngajabula kwathi khuphukele. Kambe njani isho? Ngikhuluma lapha sobala lo mfati phela. Amara isikhulumile. Mara ngitshela sikhuluma iqiniso, mara uconfess vele na mfati wena. Angizamile ukukhuluma bhuti wami shela. Sekabambela. Hey, uyalwa lo muntu. Hayi mara shema ungikhombile kuyangithanza nathi vele ufuna ngilungise leti inkinga talendlini nalomuntu endlini le. Ulungisa njani ke lasendlini utashangana nangala noma ngindoda noma utawu minus amunye uthi plus 1. Ayibona leyo ngindoda ngizamile kulungisa ngala inkinga sengivele sasakubona lekhaya. Ne. Awona wathanga kunanginga ngifisela inhlanhla ba. Ngiyabonga. No manje akunanginga ngaze ngibutela okuningi ugcina songitshela lokunye igcina sesicabana yaba. Kuhle lokho ngasicabanile. Ne. Awona wathanga ngangishiya ba. Thank you for isikhathi sakho mina. Bafethu, hey awuthi hamba ithembisile ba. Kuthi ungitshela okufanayo into correspond yabona ngoba ngifunda mshikashika bafethu lana zidlala sikhuluma liqiniso siya confess. Yabona? Mara ngikwatile ngoba lo mfati nangu. Ngifuna ukumuva nyala ukuthi kahle bekwende njani ngoba mina nesikhuluma ukuthi lapha uyofika thami bona. Mara sokucinile akunangingi bafethu. Madam. Right. Phela mina nawe before nje sithi ngena deep nena wasikhulumile ukuthi namafika la uqinisa ubuso mara wona basoswaqile lapha. Mara befuna ukuthi ajuluke. Ajuluke lokumjulukisa. Manje okay asesithi ngoba awuthi yami sena uyithembisile vele iqiniso. Ish angathi ukuthi ngayibeka kanjani ngistem mina akaye kolungisa endlini after that abuye kimi. Kusho kona ukuthi angalungisa endlini. Nawe kadlathi ugcwele ibeke njalo uthi nami ngigcwele ngesigebengu. Ngibukile. Ish. Ngithi ukuthi angeke ngibe la angeke ngivuma ngifaka. Wena ufuna vele kungena la? Ngifuna ngena shici. Phaka. Kodwa musinola kuyahleleka bahlala umzala wena. No, amanje uyabona. Njengoba shinjana. Angalungisa endlini nje ukuthi vese right. Yeah, sekright. No ngiyabonga kuva lokho yabona. Ngiyabonga nesikhathi sangu manje uyabona. Okay. Ngahamba ngishiya yabona. Okay, useka. Khona ukuthi ngisale nebantu bami. My personal people. Bafethu, yeah injalo.
madam uyasho ukuthi no uyithembisile awuthami neke ukuthi inkinga kuna madam endlini yathi bo madam basendlini bayahlupha ini mara kunankinga bafethu this is your boy ngithi mina ngitholakala ku 066 5977800 uyangithanda noma uyanginabela this is episode number 1 bafethu sepinara asaka ukuthi next week siyapi injalo love you all see you next week Friday Dali, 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 ungibonisa ama-feeling. Yeah. Dali, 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 ungibonisa ama-feeling. Yeah.